uzihambele wedwa ulahleke uhamba ubuza khona uzovuka ulele nje. Hawu sisi, kanti ufisa ngilahleke? Cha Thembini, angifisi ukuthi ulahleke, ngifuna ukuthi ufunde. Ungayenzi phela lento owayenza ngoba nesiqala ukuze edolobheni. Manje kuze kanjani? Yila ngisohlala la yazi. Yini lokho? Ngisinikile phela phela manje. Abajwayelekile. Thembeni! Yeka! Yeba! Thembeni! Yeka musa! Akubonakali Lule Thembeni akubonakali. Dala sohamba sandini manje. Kahle phela ungokothela sohamba kanjani? Ngizokela sambe. Okay. Ngizokela sambe. Phela ngangisafika lapho. Kodwa ngokulandelayo ngase ngingcono kakhulu sisi. Soka awusonkonkoshele kanjena wena. Yazi sengibona nje ukuthi yena bathi. Ngase ngavelelwa indaba ukuthi ngizodetha intombi endala kangaka. Sisi, kodwa ukhohlwa. Uyikhumbule yonke into engakutshela yona uma ngabe wekumgwaqo. Uyazi uyilalele. Uyabona uma ngabe wekumgwaqo. Weqela khona olayini ababili kanje. Bese ulinda-ke kuze kuvele indoda lehlaza. Ngeke ngisaphazama sisi. Ntombazane, angihambe ngiyogeza. Bangaze bangilinde lapha esitolo. Ayikho enye indlela blawa. Mina ngithi akacishe. Awukwazi ukuzohlala ngamaxhala. Kanti uhlelo. Ngeke. Abangazi sokubonakala. Izoboshwa. Amaphoyisa aqala ekhaya umephela. Uma umndeni ke wasoleka njengoba uchaza nje. Anifaka phakathi nonke. Qinisile Brian. Awahleka amahada kulezi nsuku. Mina ngicilinde nje. Bazokhathala baqala. Bese benyamalala futhi. Eqinisweni. Angazi ukuthi uhlushwa yini. Ngoba akamboni nokumbona lo. Hayi, nami angimanga. Sesambili isikhathi. Awuthi ngiyovula le store. Kodwa uma iqhubeka le ndaba ingapheli, sekuzosebenza icebo lakho. Ukuthi nje anyawuke lo muntu. Nje. Futhi ngizonibona. Hambe kahle phela. Shabra.
yona. Vula manje. Ngabe ilobe lapha izona? Cha, akusiye. Vuka mhlongo. Usungaze ufele endlini. Hawu. Kanti nguwe? Yimi. Wabuza sengathi uphatheka kabi nje uma ungibona. Cha makudwa kithi akunjalo. Into nje bengamlindela umuntu ofana nawe. Bengacabanga ukuthi ngaba nguwe. Kanti-ke yimi. Awukazi sigeze phike namhlanje thina obheseni ukuze sivakashelwe nguwe ekuseni kangaka. Anigezanga ndawo. Ukuthi nje bengizocela ungiphelezele siye edolobheni. Usisi akaphumeleli ngenxa yemisebenzi eminingi. Manje ngase ngicabanga wena ngoba phela naku idolobha angakazejwayele kahle. Ucishe wafika ngingasekho. Usizwe ukuthi ngephuzile ukuvuka. Sobala bengisindwa nguwe. Ngaba nenhlanhla ke khona. Angazi ukuthi bengizokwenza njani ukuba angikutholanga. Awu, ubuzozambela wethu. Uma sengilahleka ukuzojabula. Bengiyokhala. Sengibona indoda engaka ikhala. Abantu sebelokhu beyithuliza. Bethi, thula, thula. Angingeke ngithule. Uwe kuphela ukuzomthulisa. Benizokuhleka. Hawu. Uthi ngabe ngisenendaba nabantu. Lokhu ngiyobe ngizikhalela sengilahlekelwe. Uma ungafuni ngilahleke, lunga sizohamba. Into engingayazi ukuthi ngizoyithini lena mzali. Izola zange ngibuthi iquthu ubuthongo. Hawu mzali, wakugijimisa ubusuku bonke. Uthe khona esethi ungigqabela ngembazo. Nami ngazibonela ukuthi hayi ngempela unamandla lomfelokazi wakwamhlongo. Useyithathile indoda. Hayi, ngizokhuluma naye mzala. Ngizomexwayisa nje uJesi. Umngani wami. Uthi kuzosiza nje mzala. Phela uyaqala umdingi ukuthi angibeke isandla. Mzala ngizoya khona manje nje kusashisa. Angeke ngihlale ngibukela izinto zonakala. Uyokusebenzile mzala. Mhlambe nalomngani wakhe lo kuthiwa uzokanyamalala. Umkhulu kude ezihambela nje. Mina senyehluleka. Hayi. Mzala, ngingakwenzi lokho. Uthi ngiphuthuma. Angiyithandanga ingxabano yenu nosisi izolo neze. Ukuxabana komndeni akuthandeki. Mina angizwani nempi. Ukuba kuya ngami ngabe kuhlala kuhlekwa nje ngaso zonke isikhathi. Kungekho ukuxabanela izinto ezimbi. Nami nginjalo. Angizwani nomsindo. Kusobala, thina sobabili sifanele. Kodwa nibangani? Sibanga indaba yomfowethu. Loya muntu esamncwaba kwakungeyena. Usisi uyaphika lokho. Uthi kwakunguye. Uthi lona eniza naye isigebengu senu eniqonde ngaso ukumephuca ifa alishelwa indoda yakhe. Usho njalo? Uthe futhi nguwe oyisisusa sayo yonke lento. Uthe ugijime wayolanda umuntu ofana nendoda yakhe ngoba ufuna indlela yokuthola ifa lomfowenu ukuba libuyele ngakuwe. Hawu, ukholwa yilokho? Kanti njani inkosikazi kamfowethu? Ikususelaphi lokho? Yilokho nami engithanda ukwazi. Ngiyethemba ngizolithola kuwe lonke iqiniso. Uyangigambela. Mina ngazani nayo yonke lento. Nami lo muntu ngimuzwe ngobabazile. Ofike kumina izolo ekseni wathi uthunywe nguyena uMamkhize. Wathi ngihambe ngiyobheka lo muntu okuthiwa ufana nendoda yakhe. Ngempela ngiyile. Pho ngone nganike kuko konke lokho. Lapho awonanga. Ubufanele ukuye uyozidelisa. Usobala. Ngone ngokuthi nguye umfowethu lo waya.
Kunjalo nje awunabufakazi balokho. Naye udadewenu akanabo. Uzothini uma kunguye ngempela umfowethu loya? Iqiniso lelo ngitshela lona. Ngifunga bakithi impela. Abakhona nabangasekho. Iqiniso. Akukho ubuqili wazana nabo. Lutho. Bengazama inhlobo yobuqili ngomuntu engingamazi. Engiqale izolo ukumbona. Usisi umane nje uyangisukela. Ngiyajabula ke uma ingelona iqiniso lendaba. Ngoba mina bese ngijabhe kabi. Ujabuliswa yini? Ngithi umuntu engimethemba kangaka angenza into enjalo. Waze wangenza nawe ngobese. Ukugula njalo. Ubese uba yinto othoviyana inje. Awubheke nje ukuthi badlala kanjani ngomuzi wakho. Singahle isisuku umhlongo afika lapha kulo muzi. Lo muntu usaba umthwalo wethu. Lo muntu unomuzi wakhe. Unesitolo. Uyazi uyithini kanje? Hawu. Wathula kangaka manje? Wenze njani? Bengicabanga. Ngani? Ngawimpela. Ntombi yakwamkhize. Sengibathi ngiyakuphebeza emicabangweni yami. Uyala ukusuka. Angisazi ukuthi ngenze njani. Hayi-ke mami. Kungcono uthathe umqala ungigudlule. Shazi. Ngizosuka. Thembeni. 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 Ngempela Thembi, angidlali. Angimbona omunye umuntu emagcekeni omuzi kababa ngaphandle kwakho. Uwe kuphela. Umthetho wenu ninabantu besilisa. Nikhulume izinto eziningi eninganakuzifeza. Umuntu nimethembise izulu nomhlaba nesinkanyiso. Kodwa ningazi ukuthi nomfikisa kanjani lapha. Ukuze ubone ukuthi ngiyozama
Sifeza ufuna ngenzeni? Angazi phela. Kanti kuye kwenziwe njani? Ngiyawabonga amagama akho Nkosazana. Wena thula nje uthi tu uyobona ngami. Kuphela nje ngifuna unginike ikheli lakini ekhaya la uzalwa khona. Mina ngiyothumela abakhongi. Oza mama, usale umuntu wethu. Gibela. Hayi. Ngathatha abanye. Khona ngimlindele. Sawubona. Sambeni, mzana. Okay. Granddad. Uthini? Mina sengiphuma khona eDobsonville. Bekungebantu izolo. Bese kukhona nabamaphephandaba. Sebethatha isithombe haxa. Haxa. Ubone ngempela namkhosi. Ngimbone ngalawa. Bekuyi nje. Ongathi bekungesiyena ngabuqamba amanga. Ezinathi-ke azinakuphicwa umhloko. Umuntu esesihlalena iminyaka emingaka. Sitheka nasesitolo sakhe evuka uzenzele. Ngimthe nje nhla. Abe ubaba yini? Uvukile umuntu ekufeni. Hayikho. Sathi sabamnandi izindaba tata. Ngizokuthi mamkhizi uyenqaba ukuyombona. Hawe enqaba ngakhona mkhosi. Inhliziyo phela iyafunda. Ithi nje wena ungenze njani? Ha. Eyami indoda seyibuyile. Mina ngovela nje sengixola. Nalo muntu lesesimngcwabo. Ayivele nje ngithiwa kuyinhlanhla yakhe. Ngikhumbula kahle ngomngcwabo omkhulu. Kwakungaseba. Wena Ungangikhohlisike njomane wami. Sengethembele kuwe. Izinkomo nginazo. Umnyama amathafa lena ekhaya. Wena uyogcina emagcekeni akwamhlobo. Sengathi ingashesha ukudlula nalenkinga kababa. Izolo ngihambe sekukubi. Angithandi ukuba usisi angibone nginawe. Cha, ungazihluphi. Uba sesitolo ngalesikhathi. Wenzile wafika lo mfana ohambe nemoto bese kubambezeke. Awu. Nawu ngomunye laba bantu abalobe ngifundekela ngento engayazi. Letha ilo ndaba kanye. Ngabe iqiniso? Iqiniso ndabene nginafakazi. Laba amaphepha bebela bambatshela ukuthi ayikho yonke leyo. Ngcono ke makunjani.
Ngizokuzwa ukuthi simisa kanjani-ke le ndaba yethu. Usho yiphi yani? Lena phela engangathi ukuyihlokoza kulamasonto amabili adlulile. Oh! Manje ushishwa yini? Ile nto engiyizwa. Ngiyaphazamisa. Ngalela langa uma sikhuluma, wangibuza ukuthi uyobona kanjani ukuthi mina ngiqinisile. Mina-ke ngizimisele ukumdivosa umngami. Ngiyabonga ukuzwa lokho. Uyabona-ke Mike, khohlwa yizo zonke iy'nkulumo zabantu. Ulalele into engizokutshela yona. Lo muntu abangisisela ngaye, abathi indoda yami, akusiyona. Eyami indoda yafa. Ngayingcwaba kubuka wonke umuntu. Uma kuthi angigani, uma ngabe khona into ongifuna ukuthi ngimgani, ngingagani. Njengami nje. Angazi phela. Angithi awakangithathi. Shilo ngathi lo akahluki. Ngizomdivosa. Uzo. Awukamdivosi. Ungajahi. Kulungile-ke. Ngizobheka wena wedwa mdingo wami. Uma ngempela ubheke mina Jesu. Nawe ukhona okuzodinga ukuba ukwenze. Njengani Mike? Indaba yalo muntu ozenza indoda yakho. Akufanele siyishiye nje ilenga ngalendlela. Ngoba siyazi ukuthi ngahamba ipheleliphi. Yazi ngisho awuvalo uma ngicabanga ngalo muntu. Ukhona ngasasidalele kona uma singambhekile. Okunjengani? Angazi. Yizo nje ingangiphathi kahle indaba. Mike, ayikho into azoyenza. Ngoba ngilitholile lonke leli cebana lakho afuna ukulenza. Awumazi ukuthi uthule nje ucabanga. Ungcono wena ugadle kuqala. Kahle kuqala. Njengoba ngisho nje. Ngikahle ngendlela enjani? Lalela-ke. Ulalelisise kahle isithando sami. Uyabona okokuqala nje, lo muntu akufanele nakancane asidukele. Sizoshaya sengathi imsondeze eduze. Khona wena uzomamukela. Ngenzeni? Ngimamukele. Kokabani umuzi? Endlini yami. Ngeke, lutho. Ngasangifiki. Kahle. Musu kulichitha icebo lami ungakalizwa ukuthi lithini. Uzomtholela indawo esikhashana wena la uzomgcina khona. Ukuze sikwazi phela ukuqhubeka nalento engicabangayo. Bazothina abantu. Bazovele bathi mina ngiyavuma ukuthi uyindoda yami. Bese bebuza ukuthi yini pho ngamfaka endlini. Mike. Hayi mina sengikhathaleke ile nkulumo. Phela wena uzoshaya sengathi ufuna ukuthola yonke imininingwane ngalo muntu. Akungitshela. Yini le eyenza ukuthi ngisisele kangaka ngalo muntu? Ufuna ukwenzani? Uyabona Jesu. Uma ngabe lo muntu esaphila, uyingozi kabi. Khona manje simazi ukuthi uhlezi phezu kwayiphi. Nawe futhi uma ungabhekile, uzolahlekelwa yikho konke onakho. Ngelelula umsusi. Simsuse. Uma ngaba mgudlula endleleni, yena uzogudluza wena. Ngiyasaba ukuthi sibulale umuntu. Ukuwe. Uma ngabe ungakesaba ukufa, wona kuzozizela kuwena. Asizi kumthinta thina ngesinto sami. Bakhona abazosenzela lo msebenzi. Hayi asambe. Sebenza ungilindele esitolo. Sesitolo, awukahle. Hawu. Sifika nje sesizobuyela esitolo. Hayi kahle. Ake sithi ubambe ibhodlela leshempeni. Hawu. Sifika nje sokujabuka. Ubunye umuntu. Asu.
Ela. Hey! Emhlabeni. Ngazi kunje. Akude. Ngibanjelwa bakithi. Ngibanjelwe onjomani kaMkhabi. Ngibanjelwe ubhebhu qobo lwakhe. Ikhona bo. Isibonele ngosini. Abama amehlo kusela. Abanisa ngenhliziyo ngathi, "Wew! Yadela insizwe lapha." Uyabona ngomgaqo ukuthi ngiyobe ngidlalisa kanjani. Ngiyobe ngiya ngize ngiqephuke. Awu. Ndlovu kanti ulapha. Kunjani? Hayi nathi besawulungiselela phela umjaho ngolesithathu levali. Sinomsala wakho. Hawu. Hayi khona bandlayi. Siwakhiphile mathipha. Hambe sengilethe yena phela umngane wakho lo mzali. Sengijahela khona ke eringini. Hey bakithi anginishiye. Ndlovu, asengalenye ofisini khona nawe ngizokucobelela phela kumathipha. Ayosho ngikhize. Uthini ngale ndaba isigcwele izwe lonke? Angisho lutho Mandlovu. Lawe nje manamahemhemu abantu abathanda izindaba. Uyazi, ngabe ngizwe bakuthiwa umhlozi yabuka. Kuthiwa umuntu uyaphila, uyadla, uyakhuluma njengabonke abantu. Kusobala ukuthi akusona nakancane isibonke. Hayi-ke, uma ngenjalo manje ukufana nje babantu. Kuze kufane namagama pho. Nawe-ke. Mina engikucebisa kona ukuthi hamba uyozibonela ukuthi akusiyona yini indoda yakho. Ungabe lokuzwa ngendaba. Uyazi ukuthini? Uyamaza Mandlovu. Ngoba sashika sobabili ngosuku lomncane. Wambona umhlobo leli boxing. Wazi wambona ngisho seyongcwatshwa. Manje angazi ukuthi ubani ukhuluma ngaye. Yena kade lo izwe lonke likhuluma ngaye. Ungathini ukusithela ngaliqandayo? Sengathi vele wawufuna ukuba indoda yakho ife. Ngalibilana. Uma kuthiwa uyaphila kwalana ukuthi uphuthume khona uyozibonela. Thina bo Julia nje uyasolisa. Yini lenze ukuthi kusona? Izenzo zakho kulezi insuku ziyasolisa. Umuntu akasazi ukuthi ukuqondeni. Namanje nje ngize lapha ukuzokudonsa ngendlebe njengomngane wami. Ukuthi abantu bayakubona. Bathulile nje babhekile. Hayi. Kanti khona amaphoyisa angigadile into emngazaleni ngingazi nje. Awugadiwe umuntu. Yini indaba ungaphumela obala ngale ndaba zakho? Khuluma kuzwakala ukuthi uthini. Ungaloku ukugudla iguma njengembuzi. Lento engisho iyezwakala. Akudingeki ngibe lokho ngichaza. Lento engikhuluma isobala. Nobani uyayibona. Ngaphandle ke komuntu ongafuni ukuyibona. Ngihlinzeke. Angikuhlinzeki. Ngikutshela into egcwele izwe lonke. Mina ngizokuvusa njengomngane wami. Uma ungabhekile uzozisola kusasa. Mandlovu, yini ngathi wena uzozisola? Ucabanga ukuthi wena ngazi ukuthi wangiyele enyangeni?
wayothi ayongivala ngamahashi ngabe ngisawabamba. Hayibo, musuke ungisukela wena Jesi. Eyiphi le nyanga uthi ngaya kuyo? Hawu, wabuza mina. Uyayazi wena. Nkosi yami. Ubani ke lo ngiqambela amanga? Umamgoke lo. Hawu. Konje ngokuyamazi nje. Uzelani. Ulokuphika uphikani. Uyazi ukuthi abantu bayaxabanisa. Yes. Ulukuza la kumina. Uzenza umnganyana wami. Kanti uyazi ukuthi wena ungidla ithende. Amanga kaMamgo. Ngempela unamanga. Kanti unjani lo mngani wakho? Amanga.